Wengenza ukuthi nginibingelele nginamukele uzonke indawo la kuzofika khona le video. Uma uqala ngale channel qinisekisa ucinisekisa subscribe uzothola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Mina igama lami ngumsizi aka Inkosi Admin. Umengameli wa-AFP uHlabisa uthi sebevumelene ukwakha umbimbi ne-DA, NFP kanye ne-ANC KwaZulu Natal. Umemezele lokho esithangamini sabezindaba namhlanje kusihlwa eThekwini. Uthe odabeni lwe-MK bayitholile incwadi yesicelo somhlangano bevela kumkhonto wesizwe. Balinda isikhathi eside bungafika ubuholi bomkhonto wesizwe. Wakhanselwa ke umhlangano. Uthe kodwa ke ku-National bavumile ukwakha u-National Government Unit. Zinjalo ke izinto ey'ngane zakwethu zofisa ukuthi ngithole uvo nombono ukuthi wena cabangani ke ngalelo daba. Ngabe mhlawumbe i-AFP yenza into right ukuthi ihlangane ne-DA ne-NFP ne-ANC KwaZulu Natal? Ake sihlangane lapha ku-comment section ngizwe umbono wakho novo lwakho.